Ikubingelele sisindi sibabingelele nabalaleli sibonga ithuba. Siyabonga kakhulu dokotela ukuthi namhlanje usinikeze ithuba njengomsakazo wezilomzansi ukwazi ukuphinde usilekelele usicacisele nabalaleli bomsakazo wezilomzansi belalele ngalesi sikhathi engicabanga ukuthi isikhathi esibaleke kakhulu ngoba kuningi kakhulu okwazi ukuthi usihlomise ngako sikwazi nathi ukuhlomula hlohle sigalele emgodlagodleni wethu wolwazi. Mangabe sikhuluma sisindi nje siqala nje ekuqaleni mhlambe ngoba ngingithanda ukuthi into ngiyicacise before singene kuyona ukuthi masikhuluma ngama immunological diseases sikhuluma ngezifo ezimayelana namasosha omzimba nokusebenza kwawo. Ibikhona ukuhambe kahle ke lapho kungenzeka ukuthi asuke amasosha omzimba enqinde amandla noma adubule endaweni wrong ngephutha emzimbeni kumbe asebenze ngokweqile. Bizona igabe ezintathu masikhuluma nje ngento esuke wrong isikhathi esiningi ku-immune system ngamanye amazwi. I-immune system i-system le defend umzimba ey'fweni nasey'ntweni ey'hlasela umzimba. So lapho kungenzeka ukuthi ayibenze kahle noma isebenza ngokweqile noma ihlasela indaba wrong ngokujwayelekile. Khona okunye ngento umlaleli ubheke abe nesithombe nje kancane ukuthi sikhuluma ngento enjalo ukuthi kusuku kanjalo. So lana sikhuluma ngento embili immunological disease which konke wrong ngamasosha omzimba noma ngey'bhamu lekadubula ngazo bese kuba ukuthi yiphi-ke le ndawo afike enze umonakalo khona ilento ekuthiwa i-thyroid gland. Yini i-thyroid gland? I-thyroid gland i-gland nje esinayo sonke umuntu nje ophilayo emhlabeni uba nayo ngaphandle uma ukuthi udalwe ngoba khona nje ubesidalwa njengoba sasikhuluma ngama-chromosomes last week ukuthi awunayo wayona kodwa ngokujwayelekile nje uzalwa unayo. Yini umsebenzi wayo noma sicala ukuthi itholakala ilapha ngomqala ngasegilweni ma ukhuluma ngegilo abantu besilisa umuntu usifazana ngisho engenalo igilo sengene sisheshe sibone ukuthi ngikhuluma ngayiphi indawo la ngaphambili ihlala nje lapha kusiyona into egamayo ngeke uze uyibone ngisho uthinta nje uyithinta emqaleni ukuthi ungayizwa kodwa ikhona ilapho-ke iqashile nje emva kwamamasela. Yini umsebenzi wayo i-thyroid gland? Umsebenzi we-thyroid gland kakhulukazi ile nto ekuthiwa i-metabolism ngamanye amazwi ukuthi ukudla bakungena emzimbeni bese phela kuyabreakwa down kube ingcocwana lezo zokungena kuma-cells omzimba kusebenza. Umsebenzi nje mainly we-thyroid uyasiza-ke futhi i-thyroid gland i-involved indirectly nasekukhuleni komuntu ukuthi asuke kule height aye kuleyana masuke usaseyingane ukhule ngobude iyasebenza nalapho. Kodwa nje umsebenzi wayo omningi kakhulu ilento ukuthi ulawula indlela umzimba okusebenzisa ngayo ukudla ukuthi uma ukudlile phela fanele usebenze emzimbeni lekuthiwa i-metabolism. Sesiyichazile i-thyroid sakhuluma nge-immune system nama-disorders akhona kuhlangana phi-ke manje? Nakho-ke khona lento ama-autoimmune disorder. Yes. Lapho umzimba ngokujwayelekile amasosha omzimba njengawo nje amasosha lawo ngabe kuthiwa amasosha ngoba kwabuka wabona ngathi kuyafana. Ayapatrola phela amasosha omzimba la emzimbeni ahleze ewahlola wonke ama-cells emzimbeni ukuthi lona uyabhilongani kulo mzimba ngoba umsebenzi wangathi ukugada into noma kuthiwa igciwane noma i-virus noma i-cell engafanelekile ukuthi ibe khona la emzimbeni. Okay. Mayithola bese yalima bese yayibulala leyo cell. Kodwa uzibone kufanele kube na something eyisign phela ezothi mayibona ithi mayithe ihlola ithi ubhilonga kulo mzimba into eyi-protein eba la kwi-surface ye-cell ne-cell emzimbeni. Manje ngithi ngiyalinganisa bakuthiwa khona ama-complex athi mayakhiwa mhlawumbe uthola ukuthi ama-roof akhona imizi yakhona akhiwe ngokufana bese mhlawumbe i-roof yakhona isikakhulukazi namthiwa inombala ohlaza ngiyalinganisa. Kube umthetho obhalwe phansi ukuthi into yakhiwe kule ndawo le iliyele nemizi ngaphakathi kufanele ibe ne-roof ehlaza. So mangase uthi uyapatrol iphoyisa uyafica ayikho hlaza uzosho ukuthi hayi zombe i-report nangu lo muzi lona phela usahambisani nezinto zala ekhaya ukuthi ngokomthetho walana kufanele kube hlaza. Ngokomthetho kuba kuthiwa-ke mhlawumbe izwe elirafu ungathi bakuthiwa akusiwo umuzi awubhidlizwe ngoba awubhilonge la ngiyalinganisa. Akaze kwenzeke lokusebenza nje
abanye laba abafunda iBhayibheli bayazi ukuthi kwathiwa kubantwana ba-Israyeli kaTubula ama-firstborn kwathiwa nothi nina abantwana ba-Israyeli eGibhithe nobheka emaboni ekhothameni lesicapha ngegazi lemvu nomvana bese niyakwenza ukuthi ingelosi yokubhubhisa mayifika ithi mayithi inhla ithi hayi lo wami lo ngeke ngimthinte kodwa mayithi ngiyafika likho lelo gazi ngiyashaya lapho enye indlela yokuyibuka so nathi ama-cells emzimbeni fanele abe nophawu oluthize ukuze mangabe ephathola ama-social omzimba athi mayithi inhla hayi wami lo angamthinti kuma-autoimmune diseases ilalithi maliphathola i-social omzimba noma ama-social omzimba ephathola afika angayitholi lento yophawu ekuyiphutha ukuthi ingabi khona noma athi mayi-read I-read wrong ukuthi mawukuthi mina ngiyisosha befanele ngibone into ethize ebovu ngokuthi amehlo ami awasasebenzi kahle kuvele ngiyibone iyelo bese ngiyashaya mina into enjalo nje ukuyisimplify lento so-ke maningi-ke lento kuthiwa ama-autoimmune disease kulokhu sikhuluma nge-immune system ehlulekayo ukurecognize ukuthi le ngxenye yomzimba vele ibhilonga kulo mzimba yala ebese iyayihlasela-ke so i-thyroid gland yakho ihlaselwa amasosha akho omzimba ngenxa yokuthi kulento ye-signal yokubona ukuthi into yala ekhaya khona urongo wenzakalile lapho bese-ke umzimba wakho uzishaya wona ngamanye amazwi amasosha omzimba ashaya ingxenye yomzimba bese kushayeka le-thyroid gland zimbili into ezingase-ke zenzeke-ke lapho kwesinye isikhathi i-thyroid gland lokuze isebenze nayo njenge-gland kukhona into ekuthiwa yi-thyroid stimulating hormone esuka ebuchosheni kule ndawo kuthiwa i-pituitary gland efikizela kwi-thyroid gland yakho efika ithi iyithinte somewhere ukuthi lalela ukudla kuningi la awuthi ukukhuphula ukhiphe ithi uba ningana le hormone yakho ukuze i-metabolism yenzeke kahle ukudla amanye sikusebenzise konke emzimbeni kungabi khona kuzosala kube extra bese kukhanda amafutha extra emzimbeni so-ke zimbili into ezingenzeka kumuntu onele nkinga kungenzeka kusekhristiwa ama-antibodies athi mayefika afike astimulate noma afike abambelele lapho vamise ukubambelela khona le signal eqhamuka ebuchosheni le ethi producer wena okulingana wena afika lento ekuthiwa ama-antibodies afika zobambelela lapho enza into efana nale hormone futhi manje i-thyroid lokhu iproducile nje yona noma isidingo singekho seyi-high kakhulu le hormone emzimbeni noma ziya-overproduceka ngoba isididwa yilama lokhu njani ama-antibodies ayistimulate aqhubeka wena kuningi ukudla noma kungesinto niqiniso ngenxa lento esithi ukuthi le-antibody vele asukela nje azo-attack but le-attack ya-interpreteka as if ithi asiproduce more ibizwa lento nge-Graves' disease lapho i-thyroid gland i-overproducer i-thyroid ngenxa ye-autoimmune disease noma ngenxa ye-immune system ehlulekile ukucommunicate kahle ne-thyroid gland eyesibili eyenzakalayo kuye kwenzeka ukuhlaselwe wonke ama-cells lawa e-thyroid gland manje aya-destroywa ukuthi mhlawumbe ayastimulate noma ayakhuthaza ukuthi aproduce cha azohlaselwa nje abulawa lokho kuchaza ukuthi i-thyroid gland yakho ikhona but isifile ayisekho manje i-thyroid hormone lekuyona ekusizayo ukuthi ugaye ukudla ngakho kahle ngoba sekulawele yaqhamuka khona-ke mama lapho-ke sibiza nge-Hashimoto's disease le overstimulatayo ibizwa nge-Graves' disease ukuthi uproduce noma isidingo sesingasekho ngenxa yokuthi lokhu istimulatekile nje le yenza ukuthi kushode i-thyroid hormone lapho destroya khona uqobo lwayo i-thyroid gland ibizwa ngelokhunjani nge-Hashimoto's disease so-ke lezo zinto lezo zineyimpawu zakhona-ke kwenzakalani mangabe u-overproduce noma sazoba ne-topic nje yayo kodwa masikhuluma nge-thyroid gland kulokhu sisuke sayikhuluma sayiqhathanisa ne-immune system nayo iyodwa siyakwazi ukubheka ezinye izifo zakhona sengizothi umlaleli ngelanga bayezwa siyiphinda angathuki sesiyibuka ngokubanzi ngokujulile kwayo yes manje zifuna ukuqhathanisa le-immune system ngoba i-topic yanamhlanje ikhuluma ngama-immunological disorder yes so-ke la ma kwenzekile one-ethical Graves' disease ya-overproduceka iy'mpawu zomuntu kanjalo zithini lento mangabe uyiproducer kakhulu yenza ukuthi ukudla kugayeke masinyane ukubona uma ujima noma udla into enefelefele ekhuphula i-metabolism ma ugijima usejimini i-metabolism yakho iyakhuphuka because kudingakala i-energy
Ingakho kuthiwa phuza into enoshukela kwesikhathi ngoba iyona edinga i-energy eningi ama-carbohydrates ukuthi kugayeke lezo zinto zisetshenziswe njenge-energy yokusebenza komzimba. Lana-ke uba kuleso simo-ke nawe ngenxa yokuthi awuproducer manje le thyroid gland ethi akugayi ukudla masinyane, even though awusebenzi akho lutho lenzayo oluthi yenza kanjani ngenxa yokuba nale phutha lale sickness. So kwenzakalani inhliziyo yakho ishaya masinya. Ngoba i-thyroid gland also enye into ezenzayo icontrola i-rate noma izinga noma ukushesha kokushaya kwenhliziyo. Enye into econtrola lokho i-thyroid gland. So maye uboproduceka inenhliziyo ishaya ngamawala. 2 ivula imithambo yegazi ukuthi ivuleke ukuze igazi lihambe masinyane lihambe kalula. So umuntu onelokho njana uthola imithambo yakhe ivulekile nenhliziyo eshaya ngamawala ngathi ushaya uvalo noma une-anxiety. And ujuluka kalula. Ngoba phela i-metabolism i-high. Abantu ngiyazi umuntu ojima phela i-metabolism yakhe high bese enye ama-byproducts alokho ukuthi ujuluke. So umuntu onalo ukuthi Graves' disease ngenxa ye-immune system stimulate ngokweqile i-thyroid gland yakhe. Umthole naleyo nkinga umuntu ozothi nje inhliziyo yakhe ishaya ngamawala kanti iyagijima ithi iphuma umlomo. Uhleze ejuluka kalula, imithambo yakhe ivulekile, uyayizwa kalula mayithinta. Enye into eyenzakala kuthiwa i-tremor ngathi uba nedumbe. Ebese enye into eyenzakalayo-ke futhi sakuleyo le yokuthi overstimulated, amehlo lawa ayaphuma aphumele ngaphandle, tissue le amehlo le behind amehlo iba enkulu bese amehlo engathi ayaphuma, umuntu engathi ngitholisile igama lento ukuthi ukhunyisula amehlo. Uba kanjalo uma ngathi umangene njalo uma umbheki ngathi surprise njena njalo amehlo aphuma kanjalo. Ezinye zezimpawu sengathi simlaleni ukuthi uyasola ukuthi mawukuthi inhliziyo yakho ishaya ngamawala, uhlezi ushiselwa, uyajuluka, imithambo yakho ihlezi ivulekile, uyizwa kalula noma uyithinta noma ngephi sengalweni emqaleni uyayizwa nje ishaya ngamawala and namehlo akho aphumele ngaphandle. Bese-ke enye into ekhalwe ngayo kakhulu uyadla lo muntu kodwa kakhulu phandle because kuthi ngene ukuthi emzimbeni yakuchopha ngoba i-metabolism yakhe iphezulu. So akagain weight, ishedla kakhulu. Buya Dr. Sekhona? Ngikhona yebo. All right. Sigcine ke usachaza ukuthi akayigain weight noma ngabe kuthiwa ngadla kangakanani. Ezinye zezimpawu lezo khuluma ngazo ukuthi umuntu angayiqaphela. Yebo. All right. Kukhona mhlambe dokotela ukuthi singambuka umuntu osengcupheni ukuthi abe kulesi simo. Umuntu osengcupheni ukuthi angaba kuleso simo leso overstimulator. Umuntu okunayo ifamily mhlawumbe ngisho kanjani. Yezifo lezi baye batshelwe abanazo ukuthi engathi ithanda ukurana kwifamily. Umuntu okuleyo family bese futhi ubulili nabo buyinkinga ama-autoimmune disease avamise kubantu besifazane nabantu besilisa. Bese kuzoba ukuthi mawusule iminyaka engaphezu kwa-40 usuke usengcupheni kanjalo, but izinto zofa ukudla okudlayo hayi akukho ukudla esikwaziyo ukuthi lokhu kuyimbangela impela yalokho. Ilezo impawu njengiyibalile ukuthi uba umuntu wesifazane uba iminyaka engaphezu kwa-40 ukuthi ekhaya kini ukhona umuntu onaleso sifo. Ezinye izifo ehambisana nazo-ke zikhona. Abanye mhlawumbe une-arthritis, isifo samathambo ngoba siyi-autoimmune disease naso. Usengcupheni ukuthi ungaba naso sifo. Umuntu onale sifo lesi-vitiligo mhlawumbe sike sisibone ngicabanga ukuthi ngizobe ngingahlebi ngoba ukushilo lokho akubeka ubalo usisileleti khumalo. Isikhumba lesi njengoba kwenzeka-ke kube nendawo ngathi ufuna mhlophe kakhulu nezinye kanjalo nawo mabalela kanjalo. Ibizwa khona nge-vitiligo loo nto. Umuntu one-vitiligo usengcupheni ukuthi ngenzeka ukuthi unaso futhi lesi sifo lesi. Yebo. Ngikuzwa kahle kakhulu. Indlela ke dokotela umuntu angakwazi ukuthi athole ukwelapheka. Siyelapheka khona. Kuyisifo esicontrolekayo ngoba ngiselapheka ngoba ngigcina ngokucontroleka yebo. All right. Ngithatha ama-test-ke lawa akhona njengoba mhlawumbe ukuthi wazi kanjani-ke uma usufikile mhlawumbe emtholampilo esibhedlela noma kudokotela wakho kunama-test afanele awathathe bayazi-ke bona
obviously uzothatha history abuze nefamily akucheck kodwa ngigcineni mase diagnose into diagnose ngegazi akusiyo into diagnose mhlawumbe nge-x-ray angenziwa nje ama-x-ray phela ukubheka ukuthi azikho lezi izifo ehambisana nayo kodwa yona ngqolwayo icheckwa nje ukuthi amagazi kubhekwe ama-antibodies lawo yona ahlasele thyroid kuthiwa i-APO antibodies and then bese-ke kutholakala lapho ukuthi unayo noma kanayo lesi senze imstimulate kakhulu awuthi sazobe sikhuluma ngalesi mangabe seyidestroyayo noqobolwayo i-thyroid gland ingasaphumi ne-thyroid hormone ukuthi kwenzakalani. Asikubambe kafushane nje Dr. siye ngaba egamancane kwehora bese sibuya. Nawo Dr. Esindlovu emsakazweni wakho izilomzansi esithatha ke esibalulele kabanzi ubuka ke kakhulu namhlanje i-thyroid. Dokotela sikubambe ke usasichazela ukuthi ukwelapheka kwayo kuye kume kanjani. Yebo uyalapha umuntu ngokuthi qale kulapha phela lento ebanga imbangela yakhona ukuthi lento unqanda wama-antibodies angakwenzi lokho nokuthi ke kwenzeka nezimithi ukuthi angayi-overproduce futhi i-thyroid hormone ikhona treatment yakhona. Kukhona mhlambe dokotela ukuthi ukuyekelela kungadala ukwesabela impilo mhlambe ngaholelaphi kungelashwa kwayo. Ngiyawuthanda lo mbuzo wakho khona nje uyona into egqilaza kakhulu igqilaza inhliziyo so abantu abaningi abane-heart failure la inhliziyo isihlula kona ukupampa igazi okuyingozi umuntu ayithoke senephika ivuvukala emzimbeni ungashona from lokho yona complication ngamanye amazwi enkulu kunazo zonke leyo ukuthi if uyiyekelela ungayilaphi uzoba ne-heart failure and izoba difficult ukuyilapha leyo heart failure and abantu abaningi bayashona from that so ibalulekile ukuthi kumele mawunayo ngoba ungayilaphi lokudalela i-heart failure uqinisana ne-anxiety qobolwayo baba ne-anxiety abantu abanale yebo ngikuzwa kahle kakhulu Dr. Ngicabanga ukuthi ngiyachazeleka sizohamba siyobheka umbuzo yabalaleli abafisa ukuthi bayidlulisele la kuDokotela ngaphambi kokuba siye khona Dokotela zikhona yini izinto ongathi zibaluleka njengezinto umuntu angayigwema uma ngabe ekulesi simo Dokotela. Into ebalulekile lana ukuthi mangabe ukuthi unenkinga enjengaleyo kubalekile ukuthi ugweme ukuba sezimweni lezi zokwenza ukuthi uphatheke kabi because bese shift umuntu ongasabe ne-anxiety wangampela agcine sine-depression so izinto ezingathokozisa emoyeni nokugcina into engakuphethe kahle engqondweni kuyinkinga lokho ngoba kuyenza kufaka i-stress enhliziyweni ithi vele sine-stress enjoy le thyroid so akukho kahle kubalulekile futhi ukuthi u-avoid indawo ezishisayo because abantu abane-hyperthyroidism le-Graves' disease i-heat abazwani nayo so ngazonke isikhathi ungayi ukuthi abantu bathi kuyashisa amin kuyabanda wena uyaphuza ukuzwela ukushisa and kuhambisana nomzimba wakho ngokuthi i-metabolism high so ngathi nigqoka amajezi nonke nagqoka i-t-shirt abe right and akuthi umgulisa lokho yena so fana ngasifanisi abantu bayisa ibalance treatment ingakontroleki kahle understand lokho. Siyakuzwa Dr. Mlaleli ungasithumelela umyalezo noma ivoice note uDokotela singakamkhululi udlulise kuyibuzela njengalomlalelo sesibhalele uthi sawubona sisini nabalaleli ngiyacela ukubuza kuDr. Ngabe mina nayo inkinga ngoba la kumina nje entanyeni kuyabonakala ukushaya kwenhliziyo nami uma ngabe ngiyibuka ngiyayibona lento nemithambo ebonakalayo ezandleni ngabe lokho ngabe sekudala sekudalwa yilesi sifo uDokotela akhuluma ngaso noma mhlambe kungaba okunye kungaba isona ngaba okunye futhi nekuthi asimazi phela umzimba wakhe ukuthi nganani especially abantu abancane ngomzimba wakhe ngasho ngokufanelekile vele imithambo yabo ibamthuthela njalo ba ukuthi udalwe wamncane kanjalo hayi ngoba enziwa lesifo siyakwenza lokho yebo ngenzeka ithola ahamba yobheka kodwa futhi angathuki makuthiwa kanaso ukuthi kuwukuthi nje vele kanjani nokuthi phela zikhona ezinye izinto sibaleki nokugodwa nje masithi i-thyroid lenza lokho ziningi izinto ezidala umuntu imithambo yakhe ezigula esathi imithambo yakhe ihlala obala abantu banime abanye banelokhunjana baneki cardiomyopathy kuningana nesikwazi ukuqeda konke
Ngikuzwa kahle kakhulu doctor. Awusho ukuthi mangabe efuna ukuyobheka efuna ukuyosihlola angafika mhlambe ke udaba lakhe libe kanjani kudokotela? Angalibeka nje ngakho lokuthi ukhathazekile imithambo yakhe isezobala so akazi noma i-thyroid gland yakhe ihamba kahle yini noma khona nezinye bamcheck bese beyamcheck. Ngikuzwa kahle kakhulu dokotela nomunye umlaleli osithumela umyalezo wakhe ubuza ngaso lesisimo sokushaya ngamandla kwenhliziyo nemithambo athi imithambo yakhe nayo futhi iphumele obala uthi kodwa futhi ke enye into emkhathaza ukujuluka njalo uyajuluka ebusuku njengoba kunokulula ukubanda okukhona nje kodwa yena uyajuluka. Uyasolisa ke lo especially ngemithambo ehlala obala especially mangathola ukuthi uyadla impela kodwa udla alodina lahamba yobheka ngiyasolisa kwakhe ngisho ukuthi iyona kuphela kodwa kufanele asukume kodwa lo kufanele ukuthi asukume. Ngiyakuzwa doctor loyo nje kufanele asukume agage lo. Okay, ngikuzwa kahle. Asiphinde futhi sizobhekana ngomnye ngiyabingelela Sindi nodokotela waze wayichaza kahle udokotela ugogo ke wami uthi amagazi akhe kutholakala ukuthi unayo i-thyroiditis. Uthi ke emavikini nje amabili edlule uma ngabe ke edla uze afake ispoon esisodwa ubevele nje akhwehlele kakhulu aphuze ke amanzi njalo uma ngabe edla kodwa ke waqala ke ukuthatha alright uthini ke la waqala ukuthatha okulapha ya okwe Chinese medicine ndike ukukhwehlela uzamile ukuthi kwehle kancane uma ngabe ke edla nasentanyeni ubeseke enjani eseneqhuzu elibhlungu la entanyeni yakhe. Ngicabanga ukuthi mhlambe into emkhathazayo bekukhwehlela la umlaleli dokotela ngoba uyakuvuma ukuthi uhloliwe kwatholakala ukuthi unayo. Yebo angithi hlala phambi kwegilo igilo phela ipipe lomoya lelo. So mangabe isinkulu noma ivuvukala i-thyroid yayicindezela bese kwenza lokukhwehlela njalo. Izinto ethi mawungayilaphile zenzeke sigcina seyivuvukala kwesikhathi icindezela ipipe lokhunjana lokukhwehlela bese kwenza lokuphefumula bese uyijosi lokukhwehlela njalo. Eyiphi indlela mhlambe dokotela engamlekelela kulokukhwehlela? Ikona ukuthi kulapha imbangela okukulapha lento le ngoba phela iyona ephithizayo akayithathi treatment nje izonqipha i-thyroid gland bese kuyaphela ukukhwehlela. Oh okay, ukubekezelela nje khona ukuthi azelaphe kuzoya ngokuya bese kuphela. Yebo. Kulungile doctor, ngicela silalele le voice note. Ngicela ukubuza mina kudokotela ukuthi wazi kanjani ukuthi une-cancer ye-thyroid, that you got thyroid cancer, how you know, wazi kanjani? Umtholile dokotela? Angizwa ngempela nje sethi thyroid nje kuphela. Uthi ungazi kanjani ukuthi une-cancer ye-thyroid, i-thyroid cancer? I-thyroid cancer into diagnose leyo mangabe sekuthi oqala nje i-cancer ngokujwayelekile inakho ukubanga into engathi isilonda lokuvuvukala so naye angazithola ebenobhlungu la emqaleni la phambili nakhona i-thyroid angazithola mhlambe ejuluka nje nanokuthi ke anciphe lokuncipha kwakhona kusikona kuphela ukuthi i-thyroid overactive but ukuncipha lokuvela ukuthi ama-cancer cells adla yonke into esemzimbeni bese kugcina sekuprioritizeka wona ngoba namathuba skin cancer kwenza into efanayo ukuthi unciphe emzimbeni so ilezo impawu njengalezo kodwa ayisukumeleke into njengaleyo. Alright, ngicela sivale ngalo dokotela bese sikhulula. Sawubona Madlaba noDoki. Nginenkinga la ngomamncane wami. Unenkinga yokuwa esontweni. Nanohlakahlala lunywe isisu. Yize engadlanga lutho. Asimlumi isisu simlume simgoqe aza acishe ngisho ukuteqa amehlo. Alale phansi
unanamathambo vele udla amaphilisi amathambo. So manje siyakhathazeka ukuthi uhlala awe nasesontweni wawa nje manje asazi ukuthi yini nokuhlala aphathwe isisu singamkhiphi sivele simlume nje simlume nanokuthi dokotela usukunenkinga yani uma uxetshukelwa izandla zivele ibuze nje ngaphakathi izandla. Dokotela isiphi iseluleko ongamupha sona umlaleli wethu? Khona amaphathi abengazwakali kahle ngoba voice note ubuhohoza kodwa engizwile ukuthi khona lo amaziyo esontweni unokuhlala awe ngizwile lo phathi ngathi wathi izandleni kunani ngizwa ngake lo phathi uthi uhlala awe noma lunywe isisu kakhulu ajuqo nje isisu manje akazi ukuthi yini le eyenzakalayo yena mhlawumbe ngamupha siphi iseluleko okunye kokuseceleni la kade buza khona indaba ukuthi umuhla luhlale uxebukelwe izandla mhlawumbe lokho ngabe kuchaza ukuthini abantu abaxetshukelwe izandla kwenzeka ukuthi unenkinga nezitho noma nesibindi okunye kusokushota izinto emzimbeni kodwa ke lonto nofuna icheck ngamagazi nalo bhuqa isiso awe ziningi izifo kuya nange age yomuntu umunye uthi unama ulcer ukuthi enongazi umunye nanti acid reflux enongazi khona izifo kuthiwa diverticulitis masikhuluma ngama autoimmune disease khona kuthiwa Crohn's disease ulcerative colitis so ilist nje ende yezinto engenzeka ukuthi khona engakululeka ngakho mina ukuthi akahamba ohlolwa amagazi. Okay. Siyabonga kakhulu Dr. Ngaphambi ngoba sikudedele ngiyacela ukuthi usinikeze inombolo zakho zocingo ukwenzela umlalelo osafisa ukuqhubeka akhulume nawe akwazi ukuthi akuthole. Siyatholakala enambeni yocingo ka 031 940 97 61. Yebo enye u081 424 19 36. Yebo siyabonga inkosi enisisa. Ikubusise nawe dokotela siyabonga kuze kube ngokuzayo.